KwabaseThesalonika besibili isahluko sesibili. Kepha siyanxusa bazalwane mayelana nokufika kweNkosi yethu Jesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo, ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi vela kithi, sengathi usuku lukaKristu selufikile. Makungabikho muntu onikhohlisayo nangayiphi indlela, ngokuba alikufika kungakaveli kuqala ukuhlubuka kwambulo umuntu ongenamthetho, indodana yokulahlwa, omelana nakho konke nokuzikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo, aze azihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Senikwazi okubambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho isiyasebenza, kepha ukuze kudediswe yena obambezelayo manje. Lapho-ke uzakwambulwa lowo ongenamthetho, eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Lowo okufika kwakhe kungokokusebenza kukaSathane ngawo onke amandla nezibonakaliso nezimangaliso zamanga, nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo, ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe. Ngalokho-ke uNkulunkulu bathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga, ukuba bonke abangakholwanga iqiniso benamela ukungalungi balahlwe. Kepha thina simelwe ukubonga uNkulunkulu njalo ngani bazalwane abathandwa yiNkosi, ngokuba kwasekuqaleni uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa ngokungcweliswa kukaMoya nangokukholwa iqiniso, anibizela kukho ngevangeli lethu, nize nizuze inkazimulo yeNkosi yethu Jesu Kristu. Ngalokho-ke bazalwane, yimani niqinile, nibambelele kuwo masiko enawafundiswa, noma ngezwi noma ngencwadi yethu. Kepha iNkosi yethu Jesu Kristu uqobo, noNkulunkulu Baba wethu owasithanda nowasipha ngomusa induduzo yaphakade nethemba elihle, makaduduze izinhliziyo zenu, aniqinise emisebenzini yonke nasemazwini onke amahle.